uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngaleli thuba ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo ukusenzela umusa ongaka. Ngiyacela sikhuleke Baba wethu ongcwele ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sikunikeza lonke udumo ngoba lungolwakho futhi lukufanele. Siyabonga Baba wethu ongcwele usuhambe nathi kwaze kwala kulo nyaka omusha. Siyakubonga Nkosi, siyazi ukuthi akikho ngoba singcono phambi kwakho noma senze kahle kakhulu, kodwa nje Nkosi kungomusa wakho. Siyakucela ke Nkosi namanje ukuba usenzele Nkosi ngomusa wakho, ukuba sikwazise wena ey'ndleleni zethu zonke, sazise igama lakho, ukuba Nkosi elungileyo singasuki emiyalweni yakho oyibekile ukuba sihambe ngayo, ukuze sizuze Nkosi umusa, ukuthi usiholele nasemadlelweni aluhlaza. Sizuze lowo musa wokuthi uzobuyise nomphefumulo wethu. Nkosi, uze usenzele okuhle ngaphambi kwezitha zethu. Siyacela-ke Nkosi ukuthi nangaso lesi sikhathi sisazofunda izwi lakho, uqhubeke Nkosi ukuthi usambulele lona. Siqonde njengokuba wena Nkosi ufuna sazi. Siyakucela-ke Baba wethu ongcwele kakhulu kakhulu ukuba udale phakathi kwethu inhliziyo ehlanzekile, uvuse nomoya oqinileyo phakathi kwethu Nkosi, ukuze sifunde siqonde izimiso zakho. Sisize Nkulunkulu wethu, wena unamandla, wena usithandile, siseyizoni uKristu wasifela. Sisize Nkosi ukuthi ekuhambeni kwethu konke sazise wena, singagodli Nkosi ukufihlela wena amasu ethu, ngoba nguwe kuphela ozowaqondisayo. Usiqondise, uqondise ney'nyathelo zethu ekuhambeni kwethu konke. Baba wethu ongcwele, siyacela ukucacise izwi lakho sisazolifunda manje. Usiphe ukuba sililondoloze emphefumulweni wethu, sihambe ngobuqotho phambi kwakho. Siyakubonga-ke Nkosi, uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen, amen. Ngibingelele angcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Hey, nakuwo lo nyaka bazalwane, sisasukuma ngamakhorasi makabede siguqile, sesisukuma kuzwakala ukuthi kufanele umoya ukuthi ukucima kancane bese siyasukuma. Ngiyambingelela abazalwane, sekuwuLwesine lwesibili lo nyaka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngothando lwakhe analo ngathi. Siyambonga ngendodana uJesu Kristu ophilayo inkosi yethu. Siyabonga ngomoya oyingcwele. Siyambonga kakhulu bazalwane. Masibheke emuva siyabona ukuthi ukuba uJehova ubengenathi, ngabe iy'khukhula zamanzi zidlulile phezu kwethu, kodwa ngoba yena ubenathi kuze kube la. Siyambonga kakhulu. Bangcwele, ngachitha isikhathi namhlanje sofunda incwadi kaMikha, uMikha chapter 6. Sizofunda nje ivesi elilodwa, uvesi 8. Ufundeka kanjena: uJesu Kristu uyinkosi. Asifundeni-ke bazalwane. Ukutshelile muntu okuhle uJehova ufunani kuwe, kungabi ngukwenza ukulunga kuphela nokuthanda umusa. Uhambe noNkulunkulu wakho ngokuthobeka na. Ngicela ukuliphinda umbuzo kahle kahle uqala kuvesi 7 ngoba usaqhubeka nala kuvesi 8. Nizoyifundela-ke bazalwane. Ukutshelile muntu
okuhle uJehova ufunani kuwe. Kungabi ngikwenza ukulunga kuphela nokuthanda umusa. Uhambe noNkulunkulu wakho ngokuthobeka na. uJesu Kristu uyinkosi. Yilo lelizwe sizokhulumela phezu kwalo namhlanje. Sizothi qaphu nje kafishane. Siqale nje ekutheni siyakholwa bazalwane, kodwa mhlawumbe asikholwa ngendlela. uNkulunkulu Baba namhlanje usibuyisela kule ndaba ukuthi yini kahle kahle ayifunayo kithi. Isikhathini esiningi sisicabanga ukuthi ukukholwa kwethu kusho ukuya enkonzweni, ungaphuthi ukunikela nokwenza imisebenzi nje ebonwayo ngabantu ukuthi ingukulunga. Kodwa sibe singazi kahle kahle ukuthi kulungile yini leyo mnikelo esiyenzayo, ilungile yini, imukelekile yini kuNkulunkulu. Kufanele siyenze umnikelo, kodwa kukhona la esinikela khona. Ngiyathanda-ke entabeni yendlu kaJehova ngoba kuyacaciswa ukuthi iminikelo yilokho okuphuma enhlizweni kuwe ukuthi kwenze. Bese kuthi okweshumi yilokhu uNkulunkulu akufunayo uyakukhokha. So siyakwenza konke lokho, kodwa yikho yini uNkulunkulu akufunayo. Sizobheka nje lapho namhlanje ukuthi senza into efunwa uye yini uNkulunkulu Baba, noma siyazenzela nje ngokucabanga kwethu. Liyasho-ke lelizwi esilifundayo lithi uNkulunkulu ufuna izinto ey'ntathu kuthina namhlanje. Ufuna ukuthi senze ukulunga, sidlule lapho sithande umusa, sidlule lapho sihambe naye ngokuthobeka, sihambe noNkulunkulu wethu ngentobeko. Ithini-ke ukulunga nokuhamba noNkulunkulu wakho ngokuthobeka? Lezo zinto ey'ntathu azilindele kithina mhlawumbe kulesi sikhathi. Kase ngithi-ke Nkosi yami, usilungisele kahle kangaka uNkulunkulu Baba ukuthi siqonde ukuthi njengoba ake asho enkosini uSawuli ukuthi uyanamela nokunamela yini imihlatshelo yezinqama yalokho okukhuluphalisiwe kunokulalelwa kwezwi lakhe. Sifika lapha-ke la efuna khona ukuthi sizwisise ukuthi iyini le ayilindele kuthina, ufunani kuthina kahle kahle. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ake sibheke ukuthi ukwenza ukulunga kusho ukuthini. Ukwenza ukulunga kuyini khona ukulunga? Uma ngicabanga nje ngithi uma ngibheka ngathola ukuthi uma senza ukulunga sihamba nje ngokuthembeka, ngobuqotho endleleni, senze izinto esingeke sibe namahloni mayivela kubantu, noma ngabe sizenze sitha, sikwazi futhi ukuzenza naphambi kwabantu zingadali ihlazo, zingabi ihlazo namahloni. Nanokuthi nje sibe nakho ukuba nenhliziyo evulekile, senze ukuthembeka, senze ubuqotho, senze iqiniso phambi kwabantu. Kungabi bikho ozothi ukhave kube ngathi kuyiqiniso kungelona, kungashintshi ulimi, kungaphambanisi ukukhuluma. Sime eqinisweni, sethembeke, sibe qotho, sibe nesithunzi nje sokuthi thina asididiseki. Ukuhamba-ke lokho ngokulunga, bazalwane, uthembeke. Uma ngabe lo umnikeza u-R50 nalo mnikeza u-R50 ngokulawulwa onakho, ngiyalinganisa. Uma kuwukuthi uyambingelela ongala, mbingelele nawungale. Noma ngabe uhlangana nomuntu ebumnyameni, mbingelele noma ungaboni ukuthi ubani. Ungakhethi ubuso bomuntu, wenza ukulunga, wenza okufanele. Futhi uma ubuyelwa ushintsho extra,
esitolo uphindise usho ukuthi hhayi kesha usubuyisa imali eningi. Ungamane uthi yinhlanhla yami ngiphiwe inkosi, ngoba inkosi ngeke ikuphe into ezokhalisa omunye, ngoba immediately esekhesha apha ntambama esenoshodi, wena ujabula yena uyakhala. So ukuthembeka izinto ey'njalo bazalwane, uthembeke noma ubonwa noma ungabonwa, uthembeke ngisho ukhuluma nocingo kube yinto oyishoyo, ungathi sengisesangweni kanti usasele ey'tolo. Ungasho ukuthi sengisetekisini kanti usahamba phansi usabheka etekisini. Uthembeka ubonwa noma ungabonwa, ukuba qotho, ukuba neqiniso. Ukwenza ukulunga-ke lokhu bazalwane. Uma siya laphana encwadini ka-Isaya, u-chapter 1 nje ka-Isaya, ivesi lokuqala. Kodwa-ke yebo, ivesi lokuqala ka-Isaya lithi fundani ukwenza okuhle, nifune ukwahlulela, niqondise abacindezeli, nahlulele iy'ntandane enimele umfelokazi. Bese kuthi kuZaga, iZaga 21 uvesi 3 lithi ukwenza ukulunga nokwahlulela kukhethekile kuJehova kunemihlatshelo. Njengalokhu ayetshele inkosi uSawuli ukuthi njalo angiwenameli imihlatshelo, kodwa nginamela ukulalelwa kwezwi lami. Nalana-ke uthi asenze lokhu kulunga akufunayo. Kulezi Zaga usitshela kanjalo ukuthi asenze lokhu kulunga akufunayo. Ngoba uma ngabe singezwa ukukwenza ngendlela ayisho ngayo, kusho ukuthi sesiphumile. Khumbulani bazalwane ukuthi kukhona izwi elithi uma ngabe ugcina imithetho bese uphula owodwa kuleyo mthetho, kusho ukuthi usuyiphule nje yonke, noma ngabe ayifani, as long kuwumthetho, noma ngabe akufani, usukuphule konke. So uma ngabe-ke kunjalo bazalwane, asingezenzi izinto eziyingxenye, asiphelele. Uma yethi ufuna ukulunga, ufuna senze ukulunga, asibe qotho njengoba yena eqotho. Uthembekile uNkulunkulu wethu, akanayo inkohliso, akanayo nenjabuliso. Uze agcizelele lapha encwadini ka-Amos chapter 5 uvesi 24 athi, kepha ukwahlulela makugobhoze njengamanzi nokulunga njengomfula onganqamukiyo. Kusho ukuthi akufanelanga nje singenzi ukulunga, akumele nje singakwenzi ukulunga, singakwenzi ukulunga nakanjani kumele sikwenze, futhi kungabi nemikhawulo, kungabi namakhoma nemikhawulo ukuthi hhayi la akusafiki okwami ukulunga, sengiyadlula sengiyokuqala ngale kusibanibani ngenze ukulunga bangibona osibanibani. Cha, kufanele kugobhoze nje njengamanzi anganqamukiyo, njengomfula onganqamukiyo, uJesu Kristu inkosi. Asidlulele ephuzwini lesibili-ke bazalwane ngokuphuthuma, iphuzu elikhuluma ngokuthanda umusa. Siphinde sifunde lapha encwadini besiyifundile, sivalekileyo Nkosi yami. Encwadini ebesiyifundile ithi ukutshelile muntu okuhle uJehova ufunani kuwe, kungabi ukwenza ukulunga kuphela nokuthanda umusa, uhambe noNkulunkulu wakho ngokuthobeka. So sesibheka-ke manje ukuthanda umusa. Siyathanda abazalwane ukwenzelwa izinto ezinhle. Kukhona isisho sesiZulu esithi yenza komunye njengoba nawe ungathanda kwenziwe kuwe. Bese libheka kabi-ke lithi iso ngeso, izinyo ngezinyo, meaning okuhlekisa okuhlekisayo, uthanda okuthandayo, uhlekisa okuhlekisayo. Inkosi uJesu uyakususa-ke lowo mthetho, lowo myalo, yathi thanda izitha, ubakhulekele abakuzondayo. So uma ngabe sibheka la, siyawuthanda umusa, akekho ongawuthanda umusa, kodwa futhi kufanele sabelane ngawo lo musa. Uma ngabe singabelani ngomusa, sizothola kanjani thina, siwuzuza kanjani?
Uma ngabe sikhule kumthandazo lapho omkhulu, sithi usithethelela amacala ethu ngoba nathi siyabathethelela abanamacala kithi. Kusho ukuthi akwenziwe nakuthina njengoba senza kwabanye. Uma ngabe iNkosi ibenzela umusa, sithi iNkosi sicela ubenzele umusa wosibanibani nosibanibani. Kusho ukuthi nathi siyawudinga lowo musa. Kusho ukuthi nathi sisho ukuthi iNkosi ngoba ususenzele benzele nabo, noma benzele nabo khona uzokwenzela nathi. Kuyini-ke? Ukwenze njani-ke ukuthanda umusa? Ukuthi nje ube nozwelo nomunye umuntu, uthande ukuphilisana kahle nabanye abantu, uzwelane nabo, ube noxolo, uxolele, uthethelele, kungabi ngomlomo, kungabi ngengqondo, kodwa kusuke ekujuleni kwenhliziyo. Ukuthethelela-ke ku-tricky bazalwane, ukuthethelela nje ku-complicated ngendlela emangalisayo, kuyaxaka. Kukhona ukuthi uthi ngiyakuxolela, kanti enhlizweni yakho noma engqondweni yakho usaprosesa, usagaya ukuthi kodwa kwakuze kufike lapha nje wayekwenzelani, wayekwenze kanjani, kwangizwisa ubuhlungu obungaka, sekuvele sekuphela kanjena nje engasachazanga nokuchaza. Bese kuba khona leyo nto ethi nje ngizomqaphela, sengizohambela kude naye. Uyayibona leyo nto? Yikho ngithi mina uma thina sikufuna ukuxolelwa, nathi kufanele sixolele. INkosi lapha iyasichazela ukuthi uthembekile ukuthi asithethelele. Kusho ukuthi ziyasulwa zonke izono, athi zoba mhlophe njengeqhwa izono zethu, zikhava. Umsa wakhe uzikhava kube mhlophe yonke into. So nathi kufanele silule leso sandla. Uma ngabe ululela umuntu isandla, mhlambe ecindezeki noma emuka, kufanele akabambe isandla sakho khona uzomdonsa. Kodwa uma ngabe engasibambi isandla sakho, kusho ukuthi awumlulelanga ngokwanele ukuthi aze akwazi ukubamba abe seyaphuma enkingeni. So uNkulunkulu wethu uyasifundisa lana ukuthi asingagcini ngokusithandela thina ukuthi kwenziwe okuhle kuthina. Sizithandele thina ukuthi uma ngabe kudinga ukuthi kwehlulelwe indaba yethu, ihlulelwe kube ne-favor, kodwa omunye umuntu acindezeleke. Akudingi ukuthi uma ngabe senza umusa, senzelwa umusa, bese thina siyawugodla lowo musa. Ukwenza komunye njengalokhu uthanda ukuthi kwenziwe kuwe, ikhona okusigadayo. Sibe nesineke, sibe nokubekezelelana, sibe nokuthobelana, sibe nokuthethelelana. Umusa wonke lowo ngoba kusuka ngaphakathi enhlizweni. Akufani nalokhu kade sikwenza, lokhu okusekuqaleni ukwenza ukulunga. Manje la sekuthinteka inhliziyo uqobo ukuthi simane selule leli gatsha lomusa ukuze nathi sibambelele kulona. Uma ngabe thina sizocindezela abanye, thina singafuni ukucindezeleka siy'thintithe, akuseyikho okufunwayo uNkulunkulu Baba esikufunda kuleli izwe. Uma sifunda laphayana-ke kuHosea chapter 6 verse 6, liqala linesiqalo-ke kodwa ngicaphune lapho ukuthi ngokuba ngifuna uthando, hhayi umhlatshelo. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu kuneminikelo yokushiswa. uNkulunkulu udinga ukuthi sibe nalo uthando. Ikhona okufanele sikujonge lokho thina sikufuna ukuze sibe nakho thina kuchichima, ukuze singabi nakho ukusokola ukuthi hayi mase ngikhipha lolu thando umndeni wami uzosafarisha. Uma ngabe sengithanda abanye abantu, umndeni wami uzosala emuva. Uma ngabe kukhona abazali abanaleyo nto, angazi ngizokubiza ngani, kodwa ukhona umzali othanda enye ingane ngaphezu kwenye ingane, kube kuyizingane zakhe zonke. Uthole ukuthi khona enye esokolayo ngokuthandwa, ngoba kunale ethandwa kakhulu, ithandwa to the extent ukuthi noma yonile okwayo kuyasheshe kudlule. Yisho nje kahle nje ukuthi hayi ngiyaxolisa,
kudlule. Kwesinye isikhathi ngingasho nokuthi ngiyaxolisa, uyabona nje kudlulwe. Kodwa le kufanele iphanishwe ize iphucwe izinto ey'thize, iphucwe amalungelo athize, isokoliswe kakhulu kunokuthi iyalwe. Bakhona abazali abanaleyo tendency, bakhona nje abakwenzayo. So akufanelanga ngoba nathi asikulindele okunjalo kubaba wethu, kumzali wethu. Kufanele abantu bafane, sikhiphe ngokufanayo uthando. Bese kuthi laphayana sinakekele ukuthi isihawu sethu lesi esisiphiwe nathi sisendlalele wonke umuntu. Uma nje isihawu sakho unaso isihawu, asingakhethi ibala, asingakhethi omunye umuntu, singabi nomunye umuntu, ngoba lokho akukuhle, ngoba sithenjisiwe phela lapha kuMathewu, entshumayelweni yaseNtabeni, uMathewu chapter 5 verse 7 uthi babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Kusho ukuthi uma ungenaso wena isihawu, angeke phela uzohawukelwa. Thanda umusa, umusa ukuhawukela. Uma ngeke uwufumane wena umusa uma ngabe ungenawo. Kuba nzima-ke bazalwane mase kufikwa esithembisweni, ngoba isithembiso sikaNkulunkulu asiphuthi, simile nje sinjalo. So wena uma ususe lokho kusekuqaleni wangabi naso isihawu, awuzukubusiswa, so awuzukuhawukelwa. Kubalulekile ukuyibamba lapho ukuthi ayi, angizukugodla, ngoba uma ngingagodla la kuzosuka igama leli elisekuqaleni lokubusiswa, bese kusuka isiphetho ukuthi angisahawukelwa. Eyi, kumele siyiqaphele le ndaba bazalwane, siyiqaphele ngempela, ngoba liyagcizelela futhi lapha kuLuka chapter 6 verse 36 uyagcizelela uthi bani nesihawu njengoba uyehle nesihawu. Nkosi yami, uma sithi singaba kaKristu, simele sibe nomusa, simele sihawukele, simele sibe nozwelo, simele sikhathalele abanye, sibakhathalele, simele sibanakekele. Angazi ngingakubeka kanjani ngoba isiZulu elinye igama livele lifane nelinye, kodwa kunjalo nje. Uma sithi singaba kaKristu kufanele sihambe phela njengoba yena ahamba, sikwenze lokhu akwenzayo naye, singagodli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba laphayana encwadini kaJames uJakobe kunezwi elithi isihawu sisigabise ekwahluleleni. Kusho ukuthi uma unesihawu kuyigabisa ngomvuzo, njengoba esho uMathewu lapha chapter 5 verse 7 athi uyohawukelwa, isibusiso sakho ukuhawukelwa. So uma usuhlulelwa, kuzohlulelwa isihawu sakho uhawukelwe nawe. Sisigabise ekwahluleleni, uJakobe 2 verse 13, ngokuba ukwahlulela okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Bazalwane, ufunani uNkulunkulu kithi na? Yilokho akufunayo ukuthi singabi ngabathanda umusa kodwa thina singawenzi kwabanye. Bese kuthi iphuzu lesithathu lithi ukuhamba ngokuthobeka noNkulunkulu. Ukuhamba, ngilivule, kungabe ukwenza ukulunga phela nokuthanda umusa, uhambe noNkulunkulu wakho ngokuthobeka. Ukuhamba noNkulunkulu ngokuthobeka kusho ukuthini? Ukuhamba noNkulunkulu ngokuthobeka bazalwane, kusho ukuthi uxolo uyancika kuye, uyalandela ezinyathelweni, ugcina imiyalo, uyanakisisa, buza intando yakhe njalo njalo, suku nosuku, umzuzu nomzuzu. Ngaphambi kokuba wenze into uyabika, ngaphambi kokuba wenze into uyafuna isiqiniseko. Uphuphile iphupho, ufuna incazelo kuye. Ubonile umbono, cela i-confirmation.
Cela ukuthi agcizelele embuli nakomunye. Ube nesiqiniseko ukuthi ngisanamathela ukuthi igatsha elingekho emvinini lingethela izithelo. Yilokho-ke akushoyo ukuthi uma ethi hamba ngentobeko, igatsha liyathobeka. Uma singabuka isihlahla nje, amagatsha ayahlala esihlahleni. Uma sinyakaziswa umoya, ayanyakaza nawo. Uma umoya uthula, ayathula nawo, ngoba asesihlahleni. Uma isihlahla siwa phansi, ayawa namagatsha phansi, alale nesihlahla. Ileyo-ke eshiwo uNkulunkulu ngokuthobeka. Uma ungabe uthobela umuntu, akusho ukuthi weak, uyisicashalala sakhe. Kusho ukuthi uyayihlonipha, uyamhlonipha. So uzokwenza lokhu akushoyo ukuthi kwenze. Uyasubmitha, not ukuthi weak. Uyasubmitha nje kuyena ukuthi wenze lokhu akushoyo okuyintando yakhe, yena owazi kangcono kunawe. So uma ngabe sihamba ngokuthobeka noNkulunkulu, asishiyi indawo yethu, asishiyi noma ngabe kungavuka umoya ongakanani, asishiyi indawo yethu, siyahlala silindele yena. Lisho njalo nje izwi lisiyala kanjalo. Noma ngabe sekuvukani endleleni, siyazi ukuthi ukhona. Angithi siyafunda, singene kulo mkhosi ngamaHubo 23, lapho kuze kufike khona ekutheni intonga yakho nodondolo ziyangiqondisa, ziyangiduduza. Duduzwa ukwazi ukuthi uma ngishayeka ngapha, ingoba ufuna ngihambe ngala. Uma ngishayeka ngapha, kumele ngiqonde ngala. So uyaduduzeka uma wazi ukuthi ukhona okugadile, kukhona okubhekile, kukhona ohamba ey'nyathelweni zakhe. Uma ngabe ethi uyazithwala izimvu, uma zidinwe endleleni ubese uyayithwala yena, ingoba usuke ebona ukuthi zizoze zilale, ziphume emgqeni noma ziwele ngaphandle komugqa, intonga ingabe isakwazi ukuziduduza noma ukuzifaka endleleni. So ilokho okusho ukuhamba ngokuthobeka, ukulalela, ulalela, ugcine imiyalo, wenze konke akushoyo, uhambe ngokuthobeka, uthobele imithetho yakhe, uthobele ukusho kwakhe, uthobele konke akushoyo, uthembe yena ngokupheleleyo. Ukuthobeka kubala izinto ey'ningi, kubala ngisho nokubekezela, nokulinda, kubale ngisho nokuthandaza, uncenye, unxuse, konke lokho uyathoba. Uma uza kuNkulunkulu ngezinyembezi, uyathoba, awusi-weak, kodwa u-submissive. Uyathoba, uyamthobela. Yilokho akufunayo ukuthi izinto ey'ntathu, bese konke okunye kuyenzeka, konke lokho okunye kungena la. Njengoba nje izaga 3 zisho, uma sifanele ukuthi sinamathele kuye, singanciki kokwethu ukuqonda. Lithi themba kuJehova, uvesi 5, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kwakho ukuqonda. Bese lithi uvesi 6, mazise yena ezindleleni zakho zonke, yena uyoqondisa imikhondo yakho. Ilapho-ke la kungena khona amaHubo 23 athi intonga nodondolo ziyangiduduza, ngoba wena Nkosi wendlala itafula lami ebusweni bami naphambi kwezitha. Bese ngiyajabula, indebe ichichime, ngiduduzekile, ngijabule ngoba ngilandela wena malusi omuhle, angisuki eduze kwakho. Manje uma ngabe bazalwane senzelwa lo musa ongaka, aze aqondise ngisho imikhondo yethu. Athi kwenye indawo umuntu unamasu enhlizweni yakhe, kodwa impendulo, izinyathelo zakhe ziqondiswa uJehova. Uma ngabe umazi, uma uzoncika kuye, unganciki kokwakho ukuqonda, umthembe yena ngokupheleleyo, uzokwenzela konke lokhu. Abesithi lapha kumaHubo 25 uvesi 9 athi abathobekile ubaholela kokulungileyo, abathobekileyo uyabafundisa indlela yakhe. Kusho ukuthi ngeke ube ne-stress uma uzithobile nje, uhamba naye ngokuthobeka, uzokufundisa yena.
izindlela zakhe, uzokuholela kukho konke okulungile. Athi laphayana kuPetro, ngizocaphuna phakathi, Petro kuqala uchapter 5 uverse 5, ngizocaphuna phakathi, angizukulisho isentence esekuqaleni. Athi kepha nonke yembathe, ngoba elisekuqaleni usabala abantwana, manje mase la ngithatha khona uthi nonke yembathani ukuthobeka, nithobelane, ngokuba uNkulunkulu umelene nabazidlayo, kepha abathobekelayo bapha umusa. Ngakho zithobeni phansi kwesandla, uverse 6, zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Khumbula, ngengathi kuba nokulinda. Ukuthobeka kufaka ngisho naphakathi ukulinda nokubekezela. So uma ngabe uzolinda, ulindele isikhathi esifaneleyo, uzozuza lokhu ukuthi akuphakamise uNkulunkulu. Yikho ngithe ukuthobeka akusho ukuthi uweak, kodwa kusho ukuthi ulindele umyalo ofanele ukuthi ngenzeni manje Nkosi, yikuphi okufanele ngikwenze, yikuphi unganciki kwakho ukuqonda. Ungathi hawu ngoba bashonelwe angihambe ngiyobangcwabisa, kanti mhlawumbe bekufanele uhlale phansi ubathwale ngomkhuleko, kanti mhlawumbe baney'nkinga ey'ningi kunalezo. Sesike sabona nje ekuphileni nasekuhlaleni abantu abaningi bethi bazongcwaba kungangcwabeki. Angidlule bazalwane, sesiphelile isikhathi sami, kodwa yinde yona indaba yethu. Engizokusho nje ekugcineni ukuthi ukukholwa kwethu kuzogqama uma sizokwenza ukulunga kubonakale, izenzo zethu zibe ngezokulunga, inhliziyo zethu ziveze umusa, nenkambo yethu iveze intobeko. uJesu Kristu uyinkosi, sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Siyakubonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho, khuluma ngalo ey'nhlizweni zethu ngabanye, njengalokhu ufuna ukusicacisela ngabanye. Siyakubonga Nkosi yethu kakhulu, Baba wethu ongcwele. Siyakudumisa, udumo lukufanele. Ususiqondisa ngale ndlela kulezi iy'nsuku esiphila kuzona. Sikunikeza udumo, hambela kulabo Nkosi abashiwe izihlobo, kakhulukazi Nkosi abazalwane bethu, hambela kubo, baduduze, ubaqinise, ubaphe ithemba lokuphila, ubaphe ithemba lesikhathi esizayo. Siyakucela ngokukholwa, siyazi ukuthi ukhona ey'ndaweni zonke nasey'meni zonke ukhona. Siyazi futhi ukuthi induduzo ephelele ivela kuwe. Akekho okwazi ukuthinta inhliziyo yomuntu ayirabha ayipholise, wena kuphela ongumenzi wakhe. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, iba nathi nakulo lolu suku. Sidinga ukukuza ukhuluma ney'mpilo zethu, ukhuluma nathi nasemaphusheni, nasembonweni, nasezwini lakho ngabaprofethi bakho. Sihole-ke usiyale, usiqondise, ngoba ngempela intonga yakho nodondolo lakho ziyangiduduza. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ngiyafisa nje ukudlulisa kakhulu kubazali. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngemiphumela yabantwana bethu bebenza umatric. Siyamdumisa kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, angazi singathini. Siyamnxusa-ke futhi yilowo nalowo, noma ngabe unayo ingane eqala uhambo olusha lase-tertiary, noma ngabe awunayo ingane yomunye ingeyethu. Singabazalwane, siyinzalo kaDavide, sonke siphuma ku-Abraham la sisuka khona. So kumele sithwalisane, umzali nomzali, silekelelane ngemikhuleko. Bephuma abantwana bethu beyofuna iy'khala, ziningi iy'mpisi ngaphandle. Kukhona nalaba abamukelayo bexhawulana nabantu abangenalutho, abaqalekisiwe kuJehova. Inkosi isisize iy'ngane zethu zingangeni kulowo mgodi, nathi singabazali
ngoba ithina siye sikhiphe lezo yimali zokugwaza. Inkosi ayisisize bazali, inkosi ayisincede singalahlwa ngalesi sono, ngoba lithi izwi uma uphula umthetho owodwa usuyiphule yonke. Inkosi ayisisize. uJesu Kristu uyinkosi. Sengathi zingahamba kahle-ke iy'ngane ey'koleni. Inkosi isenzele umusa thina ikakhulukazi abendlu yokukholwa, isivulela amathuba abantwana bethu bafunde. Sikushiyele esandleni sayo konke, ukuthi imali nokuthi ayikho, sithemba yena, sincike kokwethu ukuqonda. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane.